Sanibona mama, ngabe kubaza. Ninjani mama? Siyaphila. Yeah, sacela lapho ukuthi abantu bofika akushayele izinsuku sebehambile. Sibona abasekhona inyanga ephelile and besibabekele bona ke. Sathi ngoba banezitolo umhla ka 30 June kwakunqamlajuqu ukuthi kufanele bese behambile. Sathi laba banezitolo kufakelwa ngomhla ka 31 bebe sebevalile manje laba nje besavulile bazoyikhiphana impahla yabo ngoba umhla ka 31 kusasa. Yebo, inkinga ekhona ukuthi umphakathi awukazi uvumele ukuthi behambe ayibathi umuphi umphakathi kwala nto. Ungakwazi ukusiqoqela wona umphakathi uzositshela ukuthi awufuni ngoba manje inkinga abasegcekeni lakho kuzofika abanye abantu abangenayo inhlonipho abangafani nami befike bengadili nomphakathi bedile nawe. Manje ngoba obani umphakathi wala impunga mhlophe phakathi nje wathi yini isizathu wathi ngoba uphakela umthathu wathi abanye no umthetho se-South Africa uthi sibaza shop asibona umuntu okufika indaba onezincwadi nongenazo izincwadi kulokhu akusebenzi uma ezokwenza okunye la eSouth Africa uma ezofunda noma ezokwenza ukuthi kodwa unezincwadi noma akanayo incwadi ngicela ngithathele ifoni yami ukukhombisa umthetho mama ngoba ngifuna ukuthi ukudlala la 2 awukho umphakathi ongaphezulu komthetho waseSouth Africa futhi umphakathi ukushayela umthetho wamazwe kodwa mayingathi mina abahambe bona ekubeni bengathandi bona bayasizakala wona umphakathi. No, ayikho le nto le. Ayikho le nto le. Abahambe sicela mama bethuthi impahla zababaphi njengamanje. Woza bathi angiqoqa umphakathi uzochaza. Hawu. Sheshani. Baphi laba bantu mama? Bakhona. Ngicela ubatshele bevele nje la sizokubenza lutho bazomala ngaphakathi. Ngicela ungicelela bona manje please. And bangihloniphe futhi. Cha bayahlonipha. Ngiyabonga mama ngicela ungicelela bona please. Uyeke umphakathi uzoqoqa elinye ilanga. Asisho ukuthi manje njoba simela abaphume sithi kusasa fanele bengaqhubeki ngocooperate kufanele bekhiphe impahla zabo umphakathi usohlala nabo bebe benza iprocess umphakathi uyawazi sizolusho usuku sihambela amakhosi sizolusho usuku uthathana namakhosi yeah siyaphila baba siyaphila baba alright ngokomthetho wase-South Africa uyazi ukuthi ama-spaza shops and tuck shops and car wash and all other small businesses are reserved for South Africans. Alright, sicela baba wami ngenkulu inhlonipho sicela ukuthi uqoqe impahla zakho uhambe kusasa nje sabeka umhla ka 30 June as a deadline by which foreigners must have left the country and then you as people who have shops we understood that you have leases, you have this, and then we gave the whole month of July to sort out yourselves. All right. So can you please do that like everybody else because we are actually sorting out the economy of the country and the economy must go back to the South Africans. It's not the hate, it's not that the community wants you to stay, it is the law of the country, it's in the constitution. It's in the constitution of the country. So we can't go against the constitution of the country. Can you please do that? Yeah. And we have a right to go inside your shop, help you take out the stock, but we won't do that because we don't want people to say we took your stuff. But you must respect that. And I heard that you have a bottle store here. You also have a bottle store. Please, you can, those are reserved businesses for South Africans. It's a law. And the law says when you are coming to do business, if you have, Mama, ayikho into I understand. You can't have premises yokurun a business unga-understand lutho, please. When umuntu wakithi onsundu, ungwala. So when amusa ukuba ngaphesheya. Because lento senza siyayazi mama. Siyenza lonke izwe, ngeke sivinjwe abantu bawaceza. Siyenza lonke izwe and kunabantu khathazekile ngalelizwe abayingxenye lomsebenzi esiwenzayo. So senzeni senzeni police station lungile ngiyakuzwa lokho kushoyo mhlambe into ongafanele ukuthi nizela sizokwenza ngoba phela thina saya police station nathini
Socela uvulele ngoba singathenga indawo kodwa. No, sizovula lesi sitolo. Asingavulwa ngisho nawe yena uma. Angithi akusiza izinto zakhe phakathi. Yeah, no akunankinga yikho sithi akayikhiphe. Mama, please. Cela uqaphele ukuthi sikhuluma kanjani. Sikhulume kahle. Uyangizwa? Lalela. Ngeke size siye police station. Umthetho uyawazi umthetho olawula ukulawula komnotho wethu. No, akunandaba. That's why I'm here. And that's why ngisiza izwe. Mawuthi wena amaphoyisa awawazi umthetho, uyawazi wena. Laba bawulandela ngomthetho ukuthi bafike la. Angazi. Lokuqala nje awubingeleli ngisho ukubingelela uqhamuka uyaxambukela nje enkulumeni isikhuluma ukungahloniphi lokho kokuqala nje ukungahloniphi nje uqhamuka usugibela usibuza imithetho usibuza yonke into ungwala kwaZulu uhlulwa ukubingelela singamadoda uhlulwa ukusibingelela asizile kuwena size kunanga umuntu wena mawunenkinga uzobona ukuthi addressa kanjani akunankinga mama sizomkhiphela lokho la ekhaya sizomkhiphela ukuthi akayena wala eSouth Africa umthetho wase South Africa olawula umnotho wase South Africa ngaphansi kweconstitution uthi umuntu wala owangayena wakulelizwa akakwazi ukown ispaza shop i-tuck shop noma ama-saloon noma ama-hardware noma ama-car wash so-ke sithi thina uma lesi sitolo umphakathi uthi uyasidinga thina as abantu abasebenza lo msebenzi we will offer ourselves ukuthi kube khona ilunga lomphakathi elivula lesi sitolo siqhubeke sisebenze but lo kufanele ahambe ningaprotect lo muntu akaqonyiwe yibo bonke abantu la emphakathini no uzowubiza wena usalusho lokho lo uzowubiza wena siswami uzowubiza wena usale wenza lokho ngicela ningayenzi lento eniyenzayo ngoba siyasho ukuthi isitolo sizoqhubeka yini enzima isitolo sizoqhubeka sisebenze yini enzima umphakathi angithi ufuna isitolo singapheli yini ke enzima ngoba kusasa lokho kusayo lesi sitolo lona mayikhipha impahla zakhe kusasa lokho kusayo ungashona ilanga kufaka impahla la esitolo ngoba yes sizokwenza thina ngoba sifuna thina kuqhubeka abantu bakithi besebenze la uma wena ungeke ukwazi ukwenza noma mengeke akwazi ukwenza sizokwenza thina sikwenza yonke indawo okay hayi mangaphandle ukuthi nina nivikela lo anivikeli isitolo lo mphakathi enosebenzayo umphakathi ufuna ukuthenga isitolo awuthengi yena lo muntu lo angithi sithenga khona yes umphakathi uthenga songizwile nisisuthi kuthini isitolo soqhubeka sisebenza okay yeah wena ndoda please thatha impahla zakho we don't take your stuff we don't harm you we don't intimidate you we don't do anything against the law or that impedes the law but we are saying the constitution of the country says these you guys can't run these businesses that are supposed to be run by South Africans. It is the law, even in your country, it's like that. In all countries. Yeah. So, insizwa zendawo lezi angithi. Azikho zendawo la. Oh, okay. Lezohamba nazo nje sinazo zendawo. No. Lezohamba. Wesisi, wena ngicela lo sisi wapi lo sisi? Wapi lo sisi? Wapi? Umbizele lokho akwenza. Mama, ngicela ukubuza wena uma ngabe lo muntu ephuma namhlanje la wena uyafisa yini ukuqhubeka nokusebenzisa isitolo? Yebo ngangeza. Ungakwenza lokho then thina sizokwenza isiqiniseko sokuthi uyaqhubeka yeah ukuthi ngoba nithi uthi incwadi ezishoyo ukuthi lezana zakhe no umthetho uthi itolo umnotho lomncane wasezweni akufanele ube sezandleni zabantu bokufika ungumnotho ngokomthetho wezwe obekelwe abantu base South Africa ngithi ukulana isitolo mama kudinga ukuthi uzofunde kakhulu so kukhona abantu abafundile abakwazi ukwenza amabhizinisi amakhulu khona abantu abakwazi ukuluka inwele abangafundile kodwa abakwazi ukuluka inwele so ke uma ngabe leyo mnothe kanjalo engadingi ukuthi uzofunde kakhulu ibekelwe abantu base South Africa and laba abantu mangabe kwenzeka ke ukuthi umthetho uyabuvumela ukuthi abavule ibhizinisi noma leli lingaphezulu kwalawa amabhizinisi umthetho uthi abafike no5 million before bavule ibhizinisi ukuze kubhekwe ukuthi makwenzeke edlwengula ingane endaweni noma kwenzeke enze icala kufanele aboshwe noma kufanele adiportwe kufanele kusetshenziswa wakhe ama resources not ama resources kahulumeni so ke ilokho esikushoyo into ekhona esemthethweni ayikhulunywa yithi yeah ukuze la khona ukuthi njengoba besho ukuthi incwadi unazo engahlala sokuthi ula eSouth Africa cha akanazi incwadi zase South Africa lo uneza ku mama bakithi akanazi utshelwa yimina wena wazi ngani ukuthi why